uNkulunkulu akulole busisi uphile uphumelele pastor ubechaza amaphupho. Inamba ke isenze ngoba ngokwesizwe sami ukuthi isetshenziswe umuntu oyimember no contributor kwi-channel kuphela. From 9 to 5, from Monday to Friday on WhatsApp. Promise sawona mkhulu ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini phupha ushawa umuntu ongamazi ephusheni kushaya lento esamvube ebuhlanga. He was being beaten by an unknown person ushaya emvube. Yabo? So kuwuphawu lubi. So one, ngokujwayelekile uma ngizophupha umuntu kuwuphawu lubi uma ekushaya ngemvubu. Kusho kungenzeka kumele uqaphele ngoba kunomuntu okugadla ngemithi emibi enamandla. 2, kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu ubuphawu olubi uma ekushaya ngemvubu olusho ukuthi kungenzeka awenzi okwamukelekile nokufanele futhi udinga ukuthi-ke wenze izilungiso ulungise leyo nkambo yakho nolungise lawo maphutha. Yabo? 3, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu kungawuphawu olubi uma ekushaya olungasho ukuthi kungenzeka ushaywa isidalwa sakho ngoba awulaleli okanye uyaphambuka, unamabatha, kungenzeka kukhona okwenzayo okungahambisani nomsamo noma ungahambisani nesidalwa sakho noma ungahambisani nobizo lwakho bese isidalwa siphakama nolaka manje siyakuthethisa siyakushaba ukuthi awenzi kahle. Usho manje buka ukuthi wenza kahle yini into ethinta ubizo lwakho, ithinta mhlawumbe umsamo, ithinta idalwa zakho. Noma ubuka ukuthi impilo oyiphilayo ngabe impilo yamukelekile yini noma-ke awunazo lezi zitha abantu abenza bekuwe bekugaya yabona. Siyabonga.